you correct for lento. Ubuzoba rekanjani la? Angane yonke into umtsholo. Ukube sathena nje nana. Sakhohlwa umshado. Abo wonke umuntu ore. Njalo nomncane enhlosidelela. Ayiyona please. Angicabanga ukuthi umtsholo ukere. Yonke into umtsholo. Ngithanda umuntu. Ngiyangcela. Ngisolmetha. Hibo. Wasemncaneka nokuba nesolmetha. Yazi na. Ithi gama lakho. Kodwa ngicela. Entamna. Ngesithathana. Kagoge so. Shema sindini. Hibo. Longe. Kodwa ngicela wazi ukuthi ngenza noma yini for. Ngenza noma yini for mina. Noma yini. Uzoba yini. Okay ke. Ufuna double SPILLION kolapha baba isikhathi. Masuba ne fifth fight nathi. MSHAYI. Baningi labantu ngesikwazi bamela. This is the good day for me. I'm loving this. Shemas, khombisa phela. Uzoloku. SPILLION, standards away. Sangacaso. Angazwela ngacaso. SPILLION. Indaba singayilungisi lento njengamadoda. Mina nawe sobabili. Fair fight. Okay. Ngevuma fight. Kodwa uma ngawini sothatha lonke lovucu lakho labafana. Izingakumini sibe plastic can. Okwesibili ayekho khohlela omunye amasende. Okugcina ngci mangohlola ntombi yakho lo first lady uzonqabula. Take it or leave it. Okay. Umqabel nana stay. Gentlemen, MSHAYI versus SPILLION!
into eqalile uzayimela. Futhi sikhona sakusaphethe. Akwenze sure ukuthi lo mfana umfundise isifundo. Ladies and gentlemen, survival of the fittest. Amaraundi azoba-7. Owinamaroundi amaningi uyena owinayo. And asikho isikhathi. Oshayiwe waphansi usahluliwe kulowo round. Am I clear? Am I fighting? Oh. Ha. Umshaba wawalelo waqonda wathi ja. Wabheka phezulu. Shayi. Shayivuka. Shayivuka. SPILLION, sana zawe. Ngizobulala lokho. Round 2, fight! SPILLION, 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 sana zawe. Kuwiki lokho ngishayi. Asibenze insizwa. Yabo nini? Nohlweze labafana. Ngizola ngakuthini? Libe plastic girls. Gqoke iketi namaphedi.
We are plastic. We are plastic. Round 3. Fight! Speedon, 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 speedon. Whoa! Ngiyabona ukuthi umsebenzi wami usadingeki la. Kodwa mina ngichaza. Ladies and gentlemen, SPILLION una-3, MSHAYI sinqa una-2. Lokho kuchaza ukuthi uSPILLION if ayiwina le round usewinile match. And fight! Yabona mfana, yahlanya yini? Ngathini uthi mkhipha amehlo? Ladies and gentlemen, round number 6 uwina MSHAYI ngoba uSPILLION urobhile. Manje ke sesongena round number 7. Imithetho ya round number 7 ithi uma ushayiwe wawaphansi ngabala ka7. Lokho kuchaza ukuthi usudliwe. And fight!